Kunento engifisa ukuyichaza kodwa before ngiyichaze ngiyabingelela abalandeli bami, ngibingelela umndeni wabandela. Kunento engifuna ukuyilungisa bafethu, but before ngiyilungise ngicela ukubingelela umndeni wami, abangani bami, abantu engisebenza nabo, nabantu abangaziyo bonke. Ngiyabingelela abafethu. Le nto engizoyichaza namhlanje ngifuna ukuyichaza because siqala unyaka omusha, angifuna into ezongiphazamisa. Ifocus yami ngifuna ukuthi nje ibe ukuthi ngakhe impilo yami, ngakhe ikusasa ley'ngane zami. But le nto lokhu ngiziba kodwa lokhu iqhubeka ingilandela. Kodwa khona ngifuna ukuyichaza, and ukuchaza kwami ngizoba no part 1 wakhona, part 2, part 3 until ngize ngiyiqede. Just bekhona umuntu ofunayo ukwazi ngayo aze ezobuka lama video because sengikhathele bafethu. Sengicishe ngaluza impilo yami kaningi ngenxa yalento. Ngayilwa ngaze ngaphela amandla ngakhathala. Sengiphumile kuyona namanje uthi sangilandela. Ngifuna ukukhuluma indaba yengane yami. I have two boys. Ngilengane yami endala igama layo uNqoba elinyulisa khanye. Ngibe nengane yami ingane yami le umfana omncane, abafana bo2 uyikho konke lo omncane. Bafethu I think abantu abasondelene nabantu abangaziyo nabantu abayi-part of impilo yami abayaziyo le ndaba bayalazi iqiniso layo. Ukuthi nje ngade sathi ukuthi ngingayikhulumi, but since ngumuntu osemahlweni abantu ilokhu ingilandela kancane kancane. But ijulile lento. Isezansi and bangakhetha ungayikhulumi ngayo because angifuni ukulimaza ezinye izinto nani. But ngiyabona manje asikho isidingo kunokuthi ngingayilimazi lezo zinto, kulimala mina kakhulu. And wesiphathi ugcina sekulimala ngisho umndeni wami, kulimala ngisho abantwana bami kuyona. So ngifuna ukuyichaza. Ingane yami yokuqala uLisakhanya, umfana wami wokuqala. Into engenza ukuthi ningamboni, ngingamposti, nimbone ngathi akekho nimbone ngathi akayona i-part of impilo yami, is because uma wakhe wadecide ukuthi engamenze ebingxenye yempilo yami. Wamthatha, wanginqabela ukuthi ngimondle, wanginqabela ukuthi ngimbone. Kuze I think unyaka wesi-3 noma wesi-4 if ngingaphostisi, angimazi, angaze ngisho ukumbona ngamehlo. Into isukela lana-ke, uLisakhanya ngimthole mina ngisamncane, sinoma wakhe. Simthole sisafunda isikole, sijola, sajola. Indaba iqala lana-ke, sike sajola naye isikhathi eside. Mesijola isikhathi eside kube khona isikhathi where sihlukana. I think kwakuyinyanga ezu2 ukuhlukana kwethu. Ngasibuza izizathu ukuthi hawu yini sahlukana kwenzakalani? Ingane ingakabi khona. Wathi yena no sethola umunye umfana ohlala kadi ozomlobola ntonto so impilo yakhe iyaqhubeka. Hayi okay, kube kuhlungu hayi ngiqhubeke nempilo yami ke. Befika abangani bakhe bekhulume nami, naye ekhulume nami, silungise izinto sibone ukuthi ayikho lento ayisho ntonto yabuya, ngithi mina ayisho. Kanti ukubuya kwakhe usezobuya sithi evele ekhulelwe. Mekhulelwa ke kuba ukuthi indaba yokukhulelwa kwakhe ivela ngesikhathi esirong, ubaba wakhe benoma wakhe belungisa indawo zokushada. So ngithi mina kuyena asime kancane ngoba uma usanda ukushada and lento izoba inkinga, izoba inkulumo enkulu emndenini. Asime kancane sobe sisho ukuthi unesimo esinje. But since sesifikile nami ngoba akukho nginakho kwamasenti, awuthi ngiphante. Ngikhumbula kahle uDisemba ngangiqala ngithola igigi because ngangithunga ngalezo ikhathi. Ngangithola igigi yaBabes, ngangihamba noBabes siya eSwazini kuDisemba. Ekhulelwe yena. Mesihamba noBabes elokhu efona endleleni, yabo efona epanic, uyapanic ngoba ngithi mina ehlisa umoya nami ngizozama la mfethu ngithola amasenti sobona ingane izokwazi ukuqhubeka iphile. Angakabatsheni ekhaya la, angakabatsheni kubo. Mengifika eSwazini elokhu efona uBabes, ngikhumbula kahle kwaku2 ebusuku. uBabes ezevuka elokhunja ezevuka elele kusofa ethi sizwe yini kanti yini inkinga engakanti kwenzakalani. Ngithi mina uma ngane angihlupha udinga into ezincane, udinga ngifayela imali. Bese uBabes letha la iPhone simsendele imali. Wamsendela uBabes don't know kwakuyimali mhlawumbe 3000 something. Wasamfonela umthothi girl ima ngoba uyazama uze la uzozama. Uzosiba sebuya mase niyakhuluma nilungisa izinto, but musu kumstress uzomenza engakwazi ukusebenza.
Ubabes namanje leyo ndaba uyayazi le ndaba engikhuluma ngayo. Ngisho kuthiwa niyamfonela uyonitshela. Ngibuye ke lapho ngizongena ku part 2, ngizoqhubeka ku part 2.